kuwe, ungabona amandla kuwe, kanti unamandla wena. Ucabanga ukuthi yini wena uhlaselwa kangaka? Ingoma isitha, siyabona ukuthi inkosi kangakanani. Ucabanga ukuthi indaba abantu bahlehle kuwe, ingoma isitha, sibona amandla kuwe. Ucabanga ukuthi indaba ifemeli ngakufuni, ingoma khonipho. Ingoma mnento abayibonayo. Uthi makhelwane ubonani. Ubonani makhelwane. Mase sivuleka amehlo, amadevil worshippers asitshele ungamangala ukuthi babonani bebona wena, ngoba kunomlilo ovalele kuwe, kunomlilo ovalele emathanjeni. Mangase understand ukuthi uvula umlomo wakho uphuma amalanga ngomlilo. Mangase understand ukuthi le time you worship God kuphila imphefumulo. As long as you can wabona amandla ku-Israyeli, kodwa u-Israyeli wangabona. Ukuze usibone ukuthi unamandla angakanani, buka izimpi zakho ukuthi zingakanani. Mangasubona izimpi zakho, you will understand ukuthi yonke lento ingoba bonakela amandla. Usathane uzama udestroya, ngoba devil is a liar. Lena kufuna ukuyenza ungaphumeleli. Ingoma kunento abayibonayo. Amadimoni ayahlangana, ahlangane ngawe. Khona into nayo. Tell your neighbor, khona into nayo. Khona into nayo. Ngeke uSathane ahlangane ngawe, kungekho lutho, kodwa khona into nayo. Wayeshatha ukubanga into engiyifunayo, ngifuna labantu baqalekiswe. Kunabantu abangafuni wena, abafuna ungaphumeleli. Hey, kunabantu abahamba bathakathi. Thank you for this, right? Thank you, Bishop. Kunabantu abekama prama stove ungaphumeleli. Kunabantu abahamba abathakathi ukuze ungaphumeleli. Musukuyithatha kancane, musukuyithatha kancane. Uma kufanele udumise uNkulunkulu, dumise uNkulunkulu. Uma kuyisikhathi sokukhonza uNkulunkulu, khonza ngempela. Tshela umakhelwane khonza, khonza, khonza. Singali ngawe, kodwa khonza, kodwa khonza. Tshela umakhelwane khonza, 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 khonza. If bazalwane bengasiwona umthandazo, kabasikho lesikhona. If bengasiwona amandla akhe, kabasikho lesikhona. But amandla akhe, let me summarize it. Bafuna uBaliam ukube afike azobaqalekisa khona lengiyakhona. Wanqaba uBaliam, kodwa lithi iBhayibheli lami ngenxa yemali, ngenxa
kwathiwa igama lakhe bazolenza libe likhulu ngenxa yefame wagcina asamkela isipho kanti akufanele asamkele. Angazi yini ongene kuyona ngoba ufuna ukwenzela abantu. Angazi yini ekubeke lokhona unethende phumile ukuba uzobulawa abantwana bakaNkulunkulu. Lento ibonayo yenza abantu benza izinto kanti yinto abayibona kuwe. Waqala uBhalaki uBhaliyamu eyindoda kaNkulunkulu wamkela isipho. Ungamkeli noma yini, kunemnikelo esosa kuwe. Ungamkeli noma yini, kunabantu abasosa kuwe. Ungamkeli noma yini, kosi bazokubulala. Uzonqaba ukuthi usakhona ungenzeki lutho. Ungamkeli noma yini, noma bengafika nemali. Ungamkeli. Kwasho ukuthi uNkulunkulu uyayilwela. Kwasho ukuthi sihamba noNkulunkulu ongabheki njengabantu. Kwasho ukuthi sihamba noNkulunkulu wezimanga. Lithi iBhayibheli lami khona sengiyafika. Ngiboleke ninaso isitulo. Lithi iBhayibheli lami uBhaliyamu wayesefuna ukwenza lento yokuthi ayoqalekisa abecebo. Hayi kanti asiqalekiseke. Hayi asiqalekiseke. Noma ungazama noma ungakhuluma siqalekiseke. Ngoba sayiphilela ithina. Oh hallelujah. Basesiphilela yena. Sasenzela yena. Ngoba uyena okithi nathi sikuye. Awubazalwane sikuye. Ayikho into engasithiya ngoba sikuye. Sishumayela sikuye. Sihlabelela sikuye. Sishumayela nje abantu abathathu kodwa sikuye. Sihamba nje sethu umsebenzi ngoba sikuye. Ubazalwane mtshela makhelwane ukuthi nguye. Wasuka uBhaliyamu wakibela imbongolo. uBhaliyamu noma singaphuka mfundisi ngigibele imbongolo. Mtshela makhelwane umfundisi imbongolo. Wakibela imbongolo wafuna ukuyokwenza okuphambene necebo ehleli phezu kwembongolo. Kwambongolo yathanda indawo ngoba uThixo uyakwazi wayejwayele ukugibela le mbongolo. Le mbongolo yayivamisile ukumisa la athanda khona, kodwa namhlanje ngoba uyokwenza okuphambeneyo ongasilona icebo, nembongolo yathanda indawo. Umthandazo wami uthi as long as ingasilona icebo, engathi lento ofuna ukuyenza ingangaphumelela. Siwona umshado wecebo engathi ungaphumelela. Esingasiwona umsebenzi wecebo engathi ungaphumelela. Engathi leyo movement uma ngasiyona yecebo engathi ingaphumelela. Abanye bazenza lezi zinto ngoba bezo opposite kuwe. Mina ngashumayela kangcono
umbono omuhle, but the mentality is wrong. Ushada ngoba khona efuna ubagcwalisela. Uzoba nenkinga ngoba kufanele uhlale nalomuntu, uvuke nalomuntu, ube nabantwana nalomuntu. Awuba uzoba nenkinga. Sema khona uzoba nenkinga. Njengoba uyifuna le mbongolo, uyayazi imbongolo. Uyayazi imbongolo. Uyithatha imbongolo uyigibele ufuna imbongolo. Ibe imbongolo. Eyazi imbongolo usufuna ipheke ingapheki. Eyazi kahle imbongolo sekufanele uye esontweni ithi mina ngiyilapho akubiziwe mina ngibizwe wena. Wayifaka wena. Uzayikhupha wena. Uyayazi imbongolo. Uthi uzonikela imali 10 rand ukuthi iqhunyu ngehlo. Uyayazi imbongolo. Kunezinto uNkulunkulu angazange azazivuma, my God. Awumfana wami, kunezinto uNkulunkulu angazange azazi-approve, kodwa ubheke emuva uthi Nkosi ngiyabonga ngoba kube wavuka ngaba lukho lokho. ukuthi leyo ndoda yakulahla ngibaphuma ngalo mnyango. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi asavume ngoba kube wayithola ipromotion, ngabe balala nawe, ngabe wareisha ngokuthiko bangasubheka mfuqalazi lo muntu lo wayethembisa umshado wakushiya nengane, namhlanje you are better. Yes, washiya nengane lengamafinyela, but it's better. Lempilo engiphila it's better. Nokuthi ngiyohlala nento alalele ngezwa. Asumthola umuntu esontweni ucabanga ukuthi uyakhola kanti akakhola isigebengu. Yayazi imbongolo yokugcina efike esontweni izokuthi engathi isindisiwe kanti khona zokwenza. Uma ngashomo yena engathi lento ekala ingakahamba. Khona izinto uma ngisuka ekhaya 2003 ngiqeda umatric ngiza eGoli, ngangizwa ubizo ngizwa uGcobo ngizwa into enamandla. The well-known pastor wayaziwa wangi-invite ukuba ngize ngizohamba nabo kwimvuselelo enkulu eyaziwayo. Ngase ngidecide ngase ngijabulile ukuthi nami ngizokwaziwa njengabanye abaziwayo abafowethu. Ngathi ngifike ekhaya ngdabu ngijabulile, mfundisi wami ngithi ngibiziwe ngihamba ngiyohlabelela etendeni. Ngabe uyangazi kudala kabi ngiyohlabelela etendeni ngoba ngisuselwe epulpiti. Uma ngaleso sikhathi ngifike ngibatshele ekhaya, kwathiwa ekhaya kuyi lapho. Angilapho kanjani ngoba phela ngiyisontweni ngibiziwe ngiyokwenza into kaNkulunkulu. Angiyi kanjani lapho, bathi abazali bami awuyi lapho. I remember ngakhuleka ngakhasta abazali bami, ngababona benamadimoni, ngabakhasta fire in the name of Jesus. Abangithandi mina
baphetha usathane. Imini impombo la indawo. Lalela. Ukube ngahlala ngaba umanzi ukhuzwayo. Ngabe lemphefumulo esejimistini ngaba yazana. Ngoba ukuba kwezinye izinto kuvuleka kweminye iminyango. As long as we icebo kaNkulunkulu. No devil ongamelana necebo lakhe. No witchcraft abangamelana necebo lakhe. Ezinye izinto busa intando yakhe. Mose ufuna ukwazi njalo. Now ubusa too much. Kodwa ngathi ngingathi kuwe. Mose ubusa. Kodwa yenza. Temakhela ukuthi enza. Abantu babone. Uhambiso kwayo. Abantu ngathi bengabona. Wenziso kwayo. Temakhela enza. I wanna close. Sesiredi fana namfana awudavide temakhela lothi sekulungile uNkulunkulu wayesenza umhlaba uma enza umhlaba wayesethe kuhle yonke into ayenzile uNkulunkulu wayesethe kuhle chapter number 1 verse number 1 chapter number 2 lithi umhlaba wawukade formless and shapeless number 1 kwakade kukuhle angeke uNkulunkulu ethi kuhle kodwa kungena shape angeke uNkulunkulu athi kuhle kungena direction it means yayikhona i-direction lalela ngitshele njengoba yayikade ikhona i-direction inhle yodwa bese athi John in the book of Revelation omubi uphonswe emhlabeni umephonswa emhlabeni uphonswa unolaka wafika ku chapter number 2 wafika wasoshintsha lento uNkulunkulu athe yinhle ku chapter number 2 washintsha kwasekuba ne-shapeless yase yangasaqondakala into lalela ngaleso sikhathi umuntu akakabunjwa umuntu akakenziwa when you go deep before umuntu akhiwe umhlaba wawusumoshakele siyavumelana umhlaba umosha uNkulunkulu ku1 uthe usathane wehlile wafika washintsha yonke into then uNkulunkulu bedala umuntu umenza umuntu ngani komhlabathi onjani omoshakele komhlabathi usathane asewushintshile kodwa akamvimbanga uNkulunkulu ukuthi enze umuntu endaweni eyonakele endaweni emessed up endaweni engena shape kodwa uNkulunkulu akumvimbanga ukuthi enze umuntu waye ngazange zamvimbe mfundisi wami ingoba azange azamthemba umuntu kodwa usuke wayithemba yena uNkulunkulu lento ekuye wadala into efana naye wase wayibeka yena kumuntu lento siyenzayo hayi ngoba siyithanda kodwa kuyo yenzayo bazalwane esampreaching angithanda ukushumayela angithanda ukujuluka kanje kodwa ngishumayeli mina kodwa kuyo ushumayela temakhela ukuthi nguye ushumayelayo yes mina ngithanda ukuba ngumsindo kodwa kuyo bangumsindo mina ngithanda ukunikela kodwa kuyo onikelayo mina ngithanda bazalwane ukuhlanganisa abantu ngenza imvuselelo kodwa kuye lathi usemoshakele kodwa wasithemba yena uNkulunkulu uyithemba yena akamthemba umuntu ngoba lento uyithemba yena amfani uyabona umfana wami njengoba udlala ikeyboard kamnandi mina ngikuthemba
Hey lobo ayishaya ikeyboard size sikhale mina ngikwethembi futhi ungacabanga ukuthi isigita sowena kodwa nguye njengoba ukuthi nguye hayi basalwane njengoba ubethi ikeyboard asiwena ubethi ikeyboard kodwa nguye mfana wami njengoba nihlabelela kamnandi kangaka uma ngihleli phansi kona ngithandi wamthandi kodwa nguye idumisayo nguye wenza zonke lezi zinto hayi bazalwane nawe awuthandi uzohlala emakhazeni hey awuthandi nawe hey kodwa nguye othanda uzohlala emakhazeni tshela makhelwane ukuthi nguye lalela ngikulekelele labona labantu abafika enkonzweni bangezi namasonto mase bayafona ukuthi bekade khona abantu bekade kuhlabelela banje ikeyboard ishayo banje hey basuke benza imistake bayitshela ukuthi bona ubazalwane basuke benza imistake bayitshela ukuthi lena ngeke iqhubeke ngaphandle kwabo kanti uyakwazi ukuqhubeka ngaphandle kwabo uyakwazi ukushumayela ngaphandle kwabo uyazi ukuthi ingoma nguye bathaona basha kuyizolo petty problem usuphendula into eziningi ukuthi bekade sikhumbulile uNamanga besingakhumbulanga ngoba nguye wayidlalile ikeyboard nguye wasenza ukuthi sehle ngamadoda nguye wasenza ukuthi silale phansi sihlushwa yilaba bamagigi uyabona laba bamagigi ilanguage yalamagigi acabanga ukuthi asizukhonza ngaphandle kwakhe ucabanga ngesikhonze ngaphandle kwakho ayikho udidekile wena ulimela ingqondo wena ucabanga ukuthi uyasihlabelele obungekho ucabanga ukuthi uhlala ngeke siphathe ukwazi yena ukwenza i-intercession ukwazi ukufaka umthandazo ukwazi ukwenza ama-chorus ukwazi ukwenza ama-announcements ukwazi ukushumayela yena ngoba nguye owenza konke nguye akusithina kodwa nguye webazalwane noma ngihleli phansi akhulume bafundisi bami lesikhatshanyana esincane sengenza angazi ukuthi sengiresign kangaki mfundisi uLindo usuresign kangaki njalo ngomgqibelo uthi ngiyaresign mina ngoba uyazi ukuthi akekho ofaka ithulu akekho ofaka isound idekha ayifakiwe uthi ngiyaresign lento ibangela istress ngithukisa nanomfazi lento ithatha imali yenza yonke into uthi ngiyaresign yes mfundisi wami mbovona uyaresign impela ngiyavuma usuke wena ukhathele kodwa ngesonto ekuseni uthi uvuke empetheni baba wenze njani ngoba uthi awuyifuni lento yes angiyifuni mina kodwa nguye ongini ufuna sizokhonza
kodwa yena akakhathali. Imali iphele kodwa uzwe ukuthi ninamandla ngaye ongiqinisayo, ongipha amandla. Uzibuze ukuthi ngiyithathaphi lento, ungayenzi mistake, akusiwena. Noma ungayifaki isuda akusiwena. Noma ungafaka ikhikhe libhoboso akusiwena. Noma ungafaka lo mjivo ufakayo abathi abantu ingubo akusimina, kodwa kuye. Uma kunguye yena akakhathali. Sukela emhleni kuze kube namhlanje yena akakhathali. You know why kuye. My God, kuye. Semakhela ukuthi kuye. Kuye bantu abami. Kuye bantu abami. Noma ungaze unqanqazele mntana musho ngo-alitho, ucabanga ukuthi abantu bazowa ngoba nakuhlabelela kahle. Akusiwena. Kuye. Awumntwana wami uphatha uhlelo uzintshikiza uzuthi hey kodwa kuye. Akusiwena. Usishaye yonke imikhuba edanswayo ngoba sithatha into zangaphandle sayifaka ngaphakathi. Sicabanga ukuthi silekelela yena kanti yena uyasenzela into yakhe. Asifuna ukujatshulisa izinto zangaphandle kodwa yena uyasenzela ngendlela yakhe. Inkingasababona abantu kaNkulunkulu ingoba singabakuthi wena ukuthi sivuka nesivuka khona angasho ukuthi akekho kodwa ukhona yena. Yini yenza ukuthi singaphela amandla? Ngike ngahlangana nomlimi ekhaya isemkhomazi. Ngiqhamuke eMkhomazi, hlalani phansi bazalwane, hlalani phansi. Kuyaqeda. Ekhaya isemkhomazi. Makhelwane osekhaya utshale amapentshisi. Ngifuna ukukuvezela amandla. Njengoba etshala amapentshisi ngibuza ukuthi baba uMkhize yini eyenza ukuthi uhlezi unemali njalo? Because ekhaya thina sitshala umoba. Ekhaya kugcwele umoba. Kunentsimo yomoba ekhaya. Hayi ngoba ngithoma bazalwane, kodwa kuye. Ngiyabuza emampentshesini kuba uMkhize ukuthi baba uMkhize yini uhlezi unemali? Uthi baba uMkhize ingoba nginamapentshisi ubuziswa yini? But kuyenzeka amapentshisi ngewinter angabi khona. Kodwa ngesama sukela kwispring kuya kwisama isikhathi samapentshisi. Why amapentshisi ahlaze khona? Uthi baba uMkhize ingoba wena ufocuse kakhulu kulamapentshisi owabonayo. Wasucabanga ukuthi imali ingena kakhulu lamapentshisi owabonayo. Ngoba nakwabona esihlahleni mase ngabe kuyiwithe engasekho mase ucabanga ukuthi ayikho lento.